Sanibonani bafowethu. Yeni njani niyaphila? Let's hope niyaphila. Mfaka Mkhonzweni Nibingelelayo. Thanks for being here supporting this channel. Siyabonga kakhulu guys. Noma umuntu esekhuluma nje sekulate nemvula iyana iweather ayikho right ngapha. Kodwa kasithembe ukuthi ngiyezwakala konke kuhamba kahle. Ni right nani ngapha. Ngiyabonga kakhulu ke guys. Ama new subscribers ngiyawamukela. Ama new followers ngiyawamukela. Thank you so much for being here. Abanga subscribe, please do subscribe. Abanga follow, ngiyacela nani nenze kanjalo. Good people, ziningi izinto ezenzeke eSouth Africa njengamanje. Angazi nokuthi ngiyoqala ngani uma ngikhuluma la. Sekuningi uthi nake lokhu kuvele lokhu. South Africa ngiyezwa abanye bathi it's like a movie. Mina ngathi it's like a cinema. Not a movie. Cinema. South Africa. Different movies abukelwa la eMzansi. Konakele bafethu. Ake ucabange nje lokho okwenzekile kuyizolo. La khona kuthiwa eHyde Park lapha. Indodana ka former president waseZimbabwe Mugabe. Ukusola ukuthi idubule insizwe yasengadini yayo. Kodwa namanje as I speak now. Twice isibhamu sikatholakala lesidubulele yansizwa. Twice sikatholakala kodwa kuyavela ukuthi kuke kwabonakala iBMW emnyama ethi shazi ngakulomuzi. Okungaziwa ke ukuthi bekwenzakalani ngaleyo BMW noma bese kuyindlela yokuyothatha leso sibhamu kuyofihla ubufakazi. Asazi phela eSouth Africa ngenye indawo mhlambe nje umnsizwa le ibe nendlela yokuxhumana nomunye washeshe wasondela kwathatha isibhamu leso sawofihlwa samoya. Yebo sekuyoba nendlela mhlambe ukuthi amaphoyisa ke kudilwa kanjani nawo. Uyazi ke eSouth Africa amaphoyisa isimokolo into yakhona. This is South Africa. Kodwa into engimangazayo ukuthi yini engenza umuntu obuya kwelinye izwe njengaye lo undodana kaMgabe ukuthi akuthole nje kube lula nje ukuthi ese-South Africa bese ezokwenza into efana nale. It speaks to lento eshiwo uMkhwanazi ukuthi eSouth Africa njengamanje ezomthetho, by that I mean the whole justice system, hlanganisa amaphoyisa, i-NPA, kuyabheda kakhulu, kufadalele kakhulu. Ngengalalela nje omunye la ohlaziyayo waseZimbabwe ekhuluma ngendaba yokuthi i-security system ne-intelligence yase-South Africa is very very weak kangangokuba abantu ababuya kwamanye amazwe uma beze eSouth Africa bafike bamangale ukuthi lezwe lixegise kangaka ngomthetho. Yingaka abantu bafike bahlale bathi khibi eSouth Africa bayikhululekele bezenzela umathanda because babonile ukuthi kulula ukuphila kuleli zwe noma ungaganga uzobanjwa uvalelwe uyikhulumele namaphoyisa athize wathenge kulahlwa ama-documents akho kube leyo nto nje. Uyabona nje nale ndaba yama syndicate yama drug cartels nalama Nigerian adayisa ama drugs. Yingakho bengena bephuma nje emajele baqhubeka futhi nalomsebenzi wabo ukudayisa ama drugs because South Africa has a weak intelligence, weak police, weak NPA, weak justice, weak everything man. South Africa. Na kuphela kuyenzeka nani siyakubona. Each and every day kunezigameko ezintsha esizibonayo. Eningi lazo mawungathatha ukubheka manje sezi involve abantu ababuya ngaphandle ama illegal immigrants amanye wawo shows enza lezi zinto because South Africa they found this place ukuthi indawo okulula nje ukuphila kuyo nokuganga kuyo. Ake ngidlule lapho kule ndaba yaseZimbabwe nondodana kaMgabe. uGeneral Mkhwanazi ngicabanga ukuthi iningi leni beselizwile ukuthi hayi kusethathile action against
uKelvin Mathibeli lebe sikhuluma ngaye recently nokusakhulunywa ngaye namanje. Uthathe inyathelo ke ezithi ukuqina uMkhwanazi against uMathibeli. Uthi uMkhwanazi uvele waya enkantolo yaseDurban High Court wenza lento okuthiwa i-interdict, okuvimba uKelvin ukuthi ahambe esabalalise indaba ezingelona iqiniso ngaye. Usem-interdictile, and i-interdict le ayithumele noma ayicelile kwi-High Court uGeneral Mkhwanazi uyifake kule nto ebizwa nge-agent basis, yaphuthuma because ngeyi-24, that is next week, 24 February, luzobe lilalelwa lo daba. Uthi uMkhwanazi kule interdict, Kelvin Mathibeli uhambile wena waya kuma-TV wayokhuluma lokhu nalokhu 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 ngami. Niyakwazi-ke bafethu akukhulumela uKelvin Mathibeli. Uthi uMkhwanazi kule interdict ucela ukuthi konke lokhu uKelvin aye wayokukhuluma ey'ndabeni akaphinde abuyele each and every channel aye kuyo, ahamba ayohoxisa everything ayikhulumile ngoMkhwanazi ammangalele ngayo. Usho njalo uMkhwanazi. Uphinde uthi la uposte khona Kelvin ma-social accounts wakho, social media accounts wakho, whatever nje uyipostile ngami uGeneral Mkhwanazi, hamba uhoxise konke, ususe yonke into oyikhulumile ngami lapho, because that's a defamatory statement owenzile lapho, adicelela phansi isithunzi negama lami nomsebenzi wami. Usho njalo uMkhwanazi. Uphinde wathi-ke kukhona nezinye iy'nxephezelo asazoyifuna ngokuhamba kwesikhathi, ukunxephezelelwa konke lokhu osekwenzekile, ukudicilelwa phansi kwesithunzi sakhe, sidicilelwa uKelvin Mathibeli. Uyayizwa indaba? uGeneral Mkhwanazi useyifakile interdict, uyifaka izolo ngoba bekuyi-19 nje, 19 February, sasilinde i-24 February ukuthi i-High Court yaseDurban maselilalelwa lolu daba kuzothiwani ngazo zonke lezi zinto. So into nje engayisho ukuthi uGeneral Mkhwanazi is not ready to give up, is not ready to back off. Uthi uMkhwanazi phambili, impi yaphambili. Uyakholelwa kakhulu ukuthi yonke into ayenzayo eSouth Africa njengephoyisa nomuntu womthetho isemthethweni futhi iyona edingekayo kuleli zwe. Ngithi ake ngidlule nje nakulezo indaba lezo ngoba vele sisakhuluma ngecrime ne-criminal justice yaseSouth Africa e-weak, vele at the center yayo yonke lento esixoxa ngayo kunobaba uGeneral Mkhwanazi, okuyena oveze onke lama-secrets lawa enzakalayo ku-justice system eSouth Africa. U-expose yonke into ukuthi kahle kahle eSouth Africa siphethwe ngabantu abangafanele ukuthi ngabe basiphethe kwezomthetho nakwezokuvikela leli zwe. Leli zwe alivikelekanga, sisenkingeni bafowethu. Naku nje kwenzeka kumadodana bomgaba, yingoba vele bayithola eSouth Africa kuyizwe elilula ngamachanca kampunzi idlemini, kwenziwa noma yini. Baze bayobiza nabanye abakuthi hey wozani bayalandana, wozani eSouth. Buka nje for example le ndaba le yalo mfolo waseZimbabwe, lo mfana lo odubula uDJ Warras. Angiyakhumbula kuthiwa wamshaya ngesibhamu uDJ Warras, maqedwe wenzani lo mfana, wahamba eMozambique. Mayifika eMozambique waphinde wabuya futhi eSouth Africa. Naka lokho uya eMozambique uhamba illegally, uhamba nje uphuma nje eSouth Africa kalula, phinde yazibuyela futhi njengoba esebanjwa nje, because South Africa is so easy, i-access ukungena nokuphuma eMzansi is easy ngamachanca. Abantu bayayigangela, iy'moto ziyatshontshwa ziyiswa kweZimbabwe, zihanjiswa emfuleni, zihanjiswa emahlathini, ziya kubomoza, kulula nje, it's easy eMzansi. Bese kuthiwa uGeneral Mkhwanazi khona inkinga nayo kufuna solwe ngayo. Anyway, bengekho lapha, bengidlulisa nje ukuthi naku okwenzakalayo eSouth Africa, sise-cinema, kuphuma le movie kungenele, kuphume le movie kungenele. South Africa is a cinema, kudlala different movies and horror movies athusayo. This is the country we live in. Ngiyacela niqhubeke nisubscribe ke bafethu, ake sikhulume ngale indaba lezi.
ungasubscribe, asubscribe, ungafollow, follow. Mfoka Mkhonzalo. Thank you so much.